liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kapho Afanele uqhwa mina ngempama. Angazi kahle mina ngikuphila ngoyi-1. Okwesibili uzongithola esithombeni. Akabaza abantu lo mfana. Hey, sizoshuba funde esikoleni. Jena, ungiquzulela ntoni kodeni? Ndiyabuza kaloku ungiquzulela ntoni wena kodeni? Ungandicunula, ndifuna ukubetha umuntu lapha esikoleni. Yena fana ubethe ba. Wandoda kokwami la imini waphethe la zoxobeka mobhayizi. Nami ndiza kugxoba nyani, soze ndibethwe ngamanye amakhwenkwe mani. Jena, madoda. Hey Popeye bese, mina siqala ungidida manje indaba lena. Hawu. Yiphi indaba manje? Le ifundo zase-Eastern Cape mfethu. Hawu. Sikudida kanjani ngoba phela ukushilo lwami xhosa uthi u13 ifundo? Hey mfethu, ukuthi ngiphuma la ka6 mfethu ade ngiyobuza uzosebenza khona. Ngibona kodwa. Usho lo mXhosa? Ya, ngisho yena mfethu, kade ngiyombuza. Uma ngitshela uthi ifundo zalana nezalaphana ziyafana, kuhluka isiZulu nje kuphela ngoba bona abafunda isiXhosa. Hayibo. Ayi, singadideka ke manje nami. Hawu. Kodwa nje lo mfana uthe uneshow uthi u13 ifundo. Shuthi ngabe uqamba amanga? Angazi yena mfethu. Kodwa kungenzeka kube ilosiso beqamba amanga mfethu. Hayibo. Kodwa noma umuntu umtela ngaqamba amanga? Hayibo, engawaqamba baba, mengazi uzothini? Ayi. Nami sidideke ngempela ke manje mfana. Kodwa phela lo wasi usemdala ndoda. Wathi kudala zayifana kodwa manje sekukhona ezinye ediwe. Ngingenzekayo lokho mfethu. Phela izinto ziyashintsha la ngaphandle. Ya. Yazini, asithi mhlawumbe ulosi soqamba amanga. Hayi, ngiyakuzwa mfethu. Kodwa yazini, ngizoya kothisha lapha esikoleni ngibuze ukuze ngizogculiseka nje mina. Hayi okay. Uzobuza wedwa ke mina ngizozwa ngawo usubuya. All right. Sister, kunjani kwesisikole? Kunjani kanjani mhlambe? Kumandi noma? Ya ku right kona kukho kubi. Hayi okay, ndiyakuva. Ya, kanti kunjani kona kuyabheda yini? Hayi akubhedi, ingxa kulamakhwenkwe lapha. Ayaqhelana nje. Hawu, asekuqhela kwenzeni manje? Hayi kuningi sister. Sabaqhwaba mina, soze ndidlala amakhwenkwe. Hayi ke bhuti, sifika nje sifuna ukushaya abantu, ayawiphathe kahle bo wena. Isiphathe kanjani kakuhle nawe benganiphethe kakuhle? Hawu abakuphethe kanjani kakuhle kanti bakwenzeni? Kuningi, ndiyatsho nje. Khuleka kodwa ngizayilungisa le ngxaki. Soze niqhele ngamakhwenkwe, niventhule. Hayibo, awufundanga emaphutheni akho. Usukhohliwe ukuthi e-Eastern Cape bakhambiseleni. Wesco, ngingapha. Njani mama? Ngiyaphila mnganami njani? Hayi ngi-right mfethu. Ngcono ke Juma. Amanda ethi akadeli mhlana. Angikadeli. Indaba? Uyozudeleni mhlambe. Angazi. Ubuzelana? Hawu mfethu uyazi nje ukuthi ngibuzelani phela mina ngibuye ngohlala nosicuthi. Hayi ungahamba ke. Ubuye uzimini. Ngiphinde ngibuye ngize kuwena. Ngeke ngcono sificane eklasini ngikhathele mina ukuza kuwena mfethu. Hawu mfethu. Hayi ngeke ndoda. Hawu. Ngimumka leyo ndlela uthi ungathi ungibiza ngendoda. Indoda pho? Cha. Pho indaba ungibiza ngendoda? Mfethu Amanda uthi sengijwayele ukukhuluma nosicuthi yabo sijwayele ukubiza kanjalo. Bese ngithukile. Ngiyazi phela ukuthi angikho muhle kodwa nje angifani nendoda. Ya ufani naye. Umuhle wena. Ngempela Sco? Ya mfethu. Ngizobe ngibone mfethu ngisakusicuthi. Hawu, uhamba ngempela? Kodwa ngoba uthe ngimuhle. Wow. Nyasifethu sokhulumelene nebandla. Lutho mfethu bengakhulumi nabo. Hawu, indaba mfethu. Awufuni ngizohlala nawe la.
Hayi cha, hayi ukuthi angifuni mfethu. Ukuthi ngiyakhohlwa nje ukubatshela uBolova, nxese mfethu. Hayi nyosumsa uqamba amanga hawo. Awukhohlwanga. Indaba yasaba namadoda. Hayi angibasabi. Pho indaba ungakhulumi nabo. Hayi ngeke nyosufethu. Afuna nje umfana saba amanye amadoda. Hayi Boskova, wena nilosho lokho? Hayibo. Kusho indoda esaba indoda eyodwa. Izidube ngisho indawo yayo ngenxa yayo. Hayi kahle ukuphapha hawo. Ngoba nawe kubi mina buzoyenza lento engiyenzayo nami. Hayi ngeke baba, mina bengeke ngiyenze lento oyenzayo baba. Phela mina uphilana ngimsabi nje ngawo. Oh, umsaba njengoba neke. Ayikho nje lento esho baba siyafana simsaba soba u2 uphilana. Hayi ngeke ndoda, mina bengeke ngiyenze lento eyenziwa uwena mina mfethu. Bengeke ngize ngidube indawo yami ngenxa yakhe. Mina bengizoqhubeka ngihlale noma ekhona. Hayi ngeke baba. Wena Nyosi usho ngoba nakho wena mfethu awungekho wena uphilana ngihlukumeza. Futhi mina ayingoba ngimsaba uphilana. Hawo, ngiyamzonda nje. Hayibo, uyamzonda? Hayi kahle baba, umzondo uphilana uyamsaba wona mfethu. Yabo wena, ngikwazi kahle uyigwala ngabo wena. Namanje mina mangathi asambe siyekuphilana manje somhlanganyela ungafika unqabe wena ngoba uyamsaba. Hayi vele ngeke ke nje hawo. Mina ngidli nje futhi impe engenasicoco baba. Impe engenasicoco kanjani manje? Wena futhi oyitshela lokho. Sikhova ngeke baba yehlisa manje usuwenza kakhulu mfethu. Uzoba umnumzane onjalo osaba abanye abanumzane. Hawu mfethu, phela mase ngumnumzane nje ngizobe sengimdala, hayi manje baba ngisemncane. Hayibo, uncane kuphi? Hayi ngeke ndoda umdala manje baba. Futhi nje mhlambe thina sibadala kunalomjidi. Hayi mfana noma kuthiwa nje sibadala kunaye mfethu, mina ngifuna ungasho ngamsaba uphilane mfethu. Izwa nje ihlazo mfethu. Hayi ngeke Sikhova mfethu, kumele sizame ukuyiqinisa mfethu, singakhombisi ukuthi siyamsaba lo mjidi. Hayi ngeke mfana. Hayi. Hayi baba. Ngeke mfethu. Awuye sicuthe kabi yami. Isini ngawe wena? Hayibo. Sengenzeni manje mina? Suwenzeni? Usihamba namantombazane manje wena? Hayi bufethu amande bengicela ukuthi ngihambe naye izolo ngoba bebhorikile. Bekuyizolo kuphela? Ya uthe izolo kuphela mina ungixakile kwena ethi 1 week. Oh, lo 1 week lo mina ngibona ngathi uzophinda inyanga yonke. Hayi ngeke kubone lokho. Yabo nje mawaphela leli sonto leni ngizomtshela mina ukuthi azwa umuntu ozohamba naye. Befuna umtshela seqala ungavumi ukuhamba naye. Ish. Ayicabanga ngaye lo. Musu ubantelente uvuma usondana namantombazane. Uzobantelenteke ndoda. Akhuleka mfethu uthi konke ngincengile ke. Yini lo encengile? Noma nakuye ngincenga isitudio njengane yakho 6. Hayi ngincengile isitudio ngincenge enye into nje. Uncengeni pho? Hayi ngizobuye ngikutshele. Hayi ndoda musu ukuvuma ukuhamba namantombazane. Uzophuphisa umusi wami baba. Hoyibo. Kanti udla umuthi? Ndoda. Khona inkonzo yombhemu yazi ngawudla umuthi wena. Angazi ukuthi ubungakazi ungitshela. Ndoda phela ngeke kwazi yonke into. Khona ufuna ngitshele kona futhi yazi. Ngiyadla nkabe yami ngudla umuthi mina. Oh bese ngithukile mfana uthi udla umuthi. Bese ngizosho nje ukuthi anele ukuqoma ngoba udla umuthi wentombi. Kanti lutho mfana wami mina ngiyayifikela intombi ngikhulume futhi. Wazenza inkinga nje wena. Kwazise phela nengqole ngiphekayo. Hey. Ngisho lutho ngiyakuzwa. Phasi. Yabona ngifuna lapha. Ngimshintshe. Ngimshintshe. Sale ufuna bami. Alikile iziqulu. Ikile. Hey. Sawona sir. Sho hamba kanjani? Hayi kuyaphileka sir. Ukubuza ukho sir. Ngibhizi indaba. Ukuthi konke bengifuna ukuyibuza lana. Okay. Sicela ukubuza ukuthi Eastern Cape singaki ifundo efunda khona. Hayibo. Ungazi ngani ngihlala eStern Cape mina? Cha sir, ukuthi bengisa ngibuze ngoba nawe uthisha. Ngoba ngini uthenga ngoba uthisha? Yebo sir. Hawu. Indaba ezimnandi phela lezo. Hawu. Hawu sir. Oh hayi angazi mntanami. Ngiyabonga sir. Hawu yes. Senguthisha. Sitho be-admin kuthisha namhlanje. Awu ufana bawo. Shushufesi. Istaff yasanda noma into owazalwa nayo. Hayibo. Kanjani manje? Shushufesi. Awuyibona wena ukuthi nestaff?
Hayibo nginesicefe. Sengenzeni mina manje? Ubuyenzani Semkhize? Hayibo bengiyobuza le ndaba yefundo zase-Eastern Cape. Uyabona ukuthi nesicefe. Uhlangana nami Semkhize le ndaba yamaXhosa nezifundo zawo. Waqala waba ngeleyo thisha le ndaba yama-reports. Manje sekuyilento. Yini inkinga yakho kahle kahle wena? Sengibabangela isicefe. Ngathi ngisaye kanye phela bengiqala ukuyobuza le ndaba mina. Ubuqalelani vele? Baba, othisha ababhizi. Usilokhu babangela isicefe bayoze bathi ubhokekele kubona. Hayibo ngeke bayisho into leyo. Wena musu uba nomona ukuthi mangiyobuza umbuzo banginaka othisha. Hawu sengaze ngibe nomona ngento engasile kanje. Anginawo umona wokuganga mina. Bengizoba nomona ngento esile. Hayi lento yakho yamaXhosa. Hayibo. Mungena umona ophoxa yini wena mangiyobuza kuseyindaba zami. Ngicabanga ukuthi uzwana nami. Baba, uzongigaxelisa. Hayibo. Uzokugaxelisa kanjani manje? Hawu, ngizothi ngiyakhona ngiyobuza umbuzo osile kuthiwa nangoke omunye usezoba ngisicefeke usezobhokela kuthini. Hayibo ndoda musu ukugula wena. Wena mubona ukuthi nesicefe othisha phuma kumina kuhlangene nawe lonke. Baba, yeka lento yakho. Ufuna ulwazi yenza i-research uyakubangela lo thisha isicefe. Hayibo brazo. Kanti ni research konyalazi lo gama uthi uqonda ukuthini? Ngiyalazi. Musungiphaphela futhi musuyizibisa lento le. Yeka lento yenzayo wena. Rodo vesiphuma kumina wena. Ngiphuma kanjani saqhubeka nalento yenzayo? Phuma kahle baba unesicefe wena hey. Unjani mfo? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Cela ukubuza ukhona umuntu ohleli naye? Hayibo. Ngabe umboni mthu khona? Hawu mfethu, ngicela ukuhlala nawe phela uma ukuthi awunankinga. Hayibo, ngobani? Hawu, eklasini akekho umuntu engahlala naye. Manje mina ngibona kuwena umuntu engahlala naye. Oh, manje menginenkinga kuzothiwani? Hawu, umbuzo onjani lo? Umbuzo orathi ofana neminye imibuzo. Phela uma ukuthi unenkinga shuthi uzonqaba. Okay. Manje uthini? Awunankinga? Cha nginayo inkinga mfethu. Manje shuthi uzohlala nami? Ya, ungahlala nami mfethu. Iyophinde futhi bonane. Webasali nesihlobo. Iyophinde futhi Awu, ukwaze kwayintokozo ukubona ababugatsheni. Niyaphila kodwa baba. Kuyaphileka wedinango. Ngijabulisa isikole sethu. Ngiyasibona ezisiqhakazile impela labafana sabaqasha. Shuthi bayawenza impela umsebenzi. Nezimali zesikole azambela mahala dinango. Hayi, impela bayasebenza ababugatsheni. Futhi abekho nokuba khona nje ngala namhlanje. Ngicathi bangale ngasematoilet ngoba bafuna lo mhlabathi ovundile benza ingadi. Oh, lothe ukuvunda. Hayi dinangwe kuhle abafana basebenze dinangwe. Basebenze. Uyabona wedlomo. Uma nje sizoqhubeka sibambisane siwothisha. Lesikole lesisoya phambili. Bheka. Sizokwenza njani gatsheni singobani? Hayi. Dlomo uma soqhubeka kubambisane othisha negovernment board isikole soqhubeka siphambili. Hayi yadlala gatsheni uqinisile ukubambisana nje ukuze into iye phambili. Babugatsheni ke namhlanje ungivakashele ngani? Ngizele lokhu ke namhlanje. Ngize ngodaba lomfana wami la, lo mfana womXhosa. Lo mfana osanda kufika umfana wakho? Hayibo, ima. Kanjani? Kwenzeka kanjani ukuthi lo mfana uthi umfana wakho ekubeni ethi ndi wena uthi ngi? Phela umgqeberha lo. Hayi kahle kahle wedlomo phela umntakasisi lo. Umfana ukhulelele emakhaya eEC kanti mina ngowala nje eNatal. Hayi, ngiyakuzwa ke. Okusho kona ukuthi hayi usisi chayi. Wayihambela indoda madoda. Hayi isikhathi eside kangaka. Awusho ke. Manje yini unani lo mfana lo? Lo mfana womXhosa lo ngithole ucingo oluvela le emakhaya. Kwathi usexakile, uyahlupa. Useshintshe izikole ngapha nangapha, uxoshwa ngapha, ufakwa ngapha, uxoshwa ngapha, ufakwa ngapha. Kanti nasemphakathini futhi usehlule. Base babona ukuthi abathinte mina ke njengoba ehlala nesalukwazi lapha, babona ukuthi mina njengomuntu wesilisa ngizokwazi ukumphindisela esipolweni. Ngoba impela hayi usebahlule. Engani phela usesele nesalukwazi laphana. Uyise selukahamba waleko ndonga ziyaduma. Ubhungukile. Bathe mebengithinta ke wena Dlomo. Nami ke kwakhona indoda engicabangalo emqondweni wami. Qagela ukuthi ubani. Wena Dinangwe.
Hayi, ngiyabonga kakhulu Gatsheni ukungithemba. Awu into enhle leyo. Yabona nje ukubonakala ukuthi ngisa umuntu wesilisa othembekile okwaziyo ukulungisa abantwana. Cha leyo nto kuyangiqhakambisa negama lami lenza libe nesithunzi. And ngiyakuthembisa baba Gatsheni sizosebenza ngokubambisana sizokwazi ukuthi siyinqobe into yalomfana usamncane kabi. Manje bathi umfana lo ushintshwa yini phela? Noma kungenayo ke ishoti nawe. Kodwa ke mabesho bathi inkinga yaqala esebuya entabeni. Bathi nje umfana wayiphethe kahle, ehlonipha futhi ethula. Maqede nje wabuya entabeni, wabuya eseshintshile. Ngiyakuzwa baba Gatsheni. Manje lo mfana ngoba phela usamncane manje uhlupha kuye. Ungacabangike ngenye indlela Dinangwe. Umfana kayena usikhotheni. Lo mfana lo ngendlela ahlupha ngayo unenhliziyo encane. Futhi uyashesha nokushaya. Isandla sakhe silula. Kanti futhi ke menza iphutha yena akayiboni lonto. Kahle kahle iphutha nje akaliboni. Hayi, akuyona into entheni leyo vele zonke izingane ziba njalo uma ingena estageni sizokwazi ukuthi siyinqobe lento Gatsheni ungakhathazeki. Ya. Manje awumeke. Lo mfana ngoba phela unentombazane ahamba nayo. Why intombazane ithi ngi kodwa yena ebethi ndi? Kwenzeka kanjani lokho? Wedinangwe phela lokho kwentombazanyana kukhule nami ngapha eNatal. Kuze uthi lokho mfanyana kukhule noyise le ko Eastern Cape. Okay, hayi. Ayikho ke inkinga lapho Gatsheni ngiyakuthembisa. Sizokwazi ukuthi sibambisane sisebenze ngokuthembana. Hayi, sibongeke Dinangwe, asithembe ukuthi lo mfana lo sizokwazi ukuthi simfake esipolweni. Kodwa ke wabambe lamazwi okugcina Dinangwe. Yabo lo mfana lo lento engikutshela yona ngaye uzoyenza. Lezi insukwana nje ezimbili ezintathu ngihleli naye ngimbonile nami. Hayi usephumile esipolweni. Usazoba uhlupho lesikoleni. Ake sibambisane nje Dinangwe, ngiyacela mfowethu. Hayi. Ayikho inkinga. Manje Gatsheni awusho. Wena yini manje futhi lesikwenza ukuthi ugundu ususe yonke intshebe le manje. Buke nje usuyisibumba bumba. Ngathi umfana omncane la ko 40 years. Nawo ke lamahla yakho Dinangwe. Ungizaphi ko 40? Ubwazi kahle ukuthi sengisalelwe iminyaka eminti. Ke ngihlanganise nje usister ngidlela impesheni. Baba Gatsheni, hayi ayihlanganise leminyaka inkosi igcine ukuze sizokwazi ukuthi sidle lempesheni. Hayi impela, hayi weDinangwe, ake ngiphuthume ngapha ngasekhaya ke ngiyojova inkomo lapha. Hey, hayi ayikho inkinga baba Gatsheni ngoba vele nami iningi paperwork izinto ekusafaye ngizenze la. Ungaphuthuma hayi. Fika uyijovisise inkomo lapha baba Gatsheni uyihlaba ungayiyeki. Yahlatshwa inkomo Dinangwe. Hayi impela ukuze izophila isikhathi eside. Impela. Siyabonga baba. Uyikwazi inkomo Gatsheni ngomjovo. Gatsheni madoda.